Indlebe ngize nendaba. Allegedly, wengane zakwethu, ngifuna nje ukuzonitshela ukuthi we are not angry enough. Uyabona nje namhlanje akumele ngabe kuthuleke kamnandi kanje la eSouth Africa. Ubaba wenkomo usijwayela kabi kahle kahle. Okokuqala nje, uMkhwanazi is receiving ama-death threats. And njengoba receive ama-death threats, lo yena usitshela ngekhomishini. Ubani ozoya kukhomishini bafowethu? Ngicela ukubuza nje, ubani ozoya kukhomishini eyokhuluma ngabantu aba-dangerous njengalaba? Ubani ozoya kuleyo khomishini? Bafowethu, angasukudlalwa ngathi. Angadlalwa ngathi bafowethu. Angiqondi indaba ukuthi umchunu yena konke ne-security detail yakhe bazoqhubeka baqomuza imali kube kuwukuthi kumele ngabe ususpendiwe. Ngapha sitshelwa ngekhomishini. Angithi ushilo uMkhwanazi ukuthi investigation bayiqalile bona. Yini enzima ukuthi baqhubeke ne-investigation bafowethu? Uma ngokuthi they have i-case ewuthathayithi, yini esadinga amakhomishini? Hayi bafowethu, hayi ngeke. Ngeke bafowethu. Hayi ngeke bafowethu. Hayi sesixhaphazeke kakhulu. It's enough. Uyabona nje ubaba wenkomo, ngiyabona ukuthi shuthi isigqabele si-South Africa. Angeke ukuthi bafethu singa-accepta le nonsense yalento ebikhulunywa lo baba izolo. Udoti lento ebikhulunywa lo baba izolo. Uyabona nje angeke kubuze ukuthi si-accepta le nto ebikhulunywa lo baba. Besikulindele vele ukuthi uzobheda. Kodwa manje we need action manje. We need action kanzakwethu. Sesi-right. Yeah, hayi sesi-right. Kuningi okwenzakalayo la eSouth Africa, silokhu siyakudlulisa. Uyabona manje sesi-right bafethu. Angazi lezi strike lezi enihlelile lezi, bengithi ngizoba ingxenyazi, angisayisiboni isidingo yabo. Angisiboni isidingo sokuba ingxenya lezi strike. Mina ngifuna into eyaphambili manje. Indaba ye-strike angiyiboni la izongisiza khona mina. So abantu abafuna ukuyobamba i-strike bafethu namhlanje nakusasa, ayi hambani bafethu. Mina manje nje ngifuna into eyaphambili manje. Angisafuni kulokhu ngidlala, ngilokhu ngikhuluma indaba zomdlalo la. Gede indaba yomdlalo.